kanje Sister Masiba. We are dropping. We are meeting you this time. Siabona niasana. Dishebu. Shop. Ekhalile mfethu ubuntathu ucela umsendele into emnandi. Omanje le isobetho saka mfethu. Everyone makes some fuss out of it. Mfethu ngiyanongijota kasi rona lijile.
Inene. Manje lo manje anamathuba. Mathuba. Bathu amani. Wena usifihle kanti sonke lesikhathi. Dari, ngonyaka kiburele kanti. Kibuwe. Baru Amanda wena lo iphathi ekhaya.